It's too much. It's attracting aga drink at one angamesha ku nude because bengithi sothola white or ngithathe lawo. Hayi nude mi noma ngithathe lawo. Ngibuyile-ke la ngithenga ama-30 because bathe kumele kube white ngathenga i-rage noma yiliphi iteki ayithusela-ke ngazathi MX and then kube ne-stuff esiningi from uPep lokho kudla-ke for today. I don't know why ukuthi umuntu bephumile acabanga ukudla out. And then I also bought my underwears. Unfortunately I cannot show you from comments. Uyazi mawuzoya phambi kwabantu, you need to buy some things nje ube right. Now it's for Sunday. I'm thinking ngithenge wrong noma kufanele bo round neck or kube i-golf shirt bewu 40 rand at Mr. Price. I had to compare my price nezinye izinto and some earrings for Saturday. Masishintshile. I'm also expecting a over from Shein. It will mint color. Let's hope it was delivered on time before the hammer. And then investing. Bobo poor cost for invest. I had to buy another one. What cost for invest the car? It's 70 rands line. That we plan up. It's a plaza. Okay, this one comes from Opep. You know I mean an Opep. I had to buy 3 towels of the same color. That will complement, normal that will mesh or align with mint. So the color note and this colors will line. I decided to opt for this one for Sunday after seshinche idwa. Because umcimbi wakhona usuvela uqalile nje bayacimela manje. Nginawo amathawula bethe ngiphathe ithawula elidala engisebenzisayo. Manje into engishayayo i-length yale thawula elendlini it's 70 times it's 70 by 130 centimeters. So before ngithole u90 or something that is like greater than u90. Nangithi ngesitola. Izongena underneath isidwaba. Sizogqoka idwaba. Yeah. Angas kuma kanjani. So that's ingazungcola. Kuzoba tight and then ithawula bese kuba isidwaba. Yabo. Okay. It's toothpaste phela ngalokuthi engibolekeni. Bese izinto zasendlini for washing. Brush likapho uhlale lahle ibrush now and then each and every year, not even unyaka semester ngithenge elinye brush and then la zoyifaka underneath vest, but say it's either you go for skinny or just a white bra. I think it's alright ke manje lokho kudla yangenzile la. Bekufuna a simple cause sizoya emfuleni sogeza emfuleni sizoba busy sisize umngani wami then i-afro yami ke njengoba ngingantshela ngashape futhi la into eshodayo it's the eyelashes engizowenziwa umngani wami ngaphinde ngenza ke i-pedicure. Mouse. Dlala mouse. Morning, it's cut at 9:30. It was stop and go la Utrecht. So I'm still around Newcastle. Utrecht. I'm driving to Inkandla. Yo. It's a long drive. It's gonna be a long drive. It's 3-hour drive. Since it's Sengila, it's 3 hours 30 minutes. But I'll have to stop in order to buy some few stuff. Because whenever you pack, like, late.
I'm sorry ngevoice yami iflu iyangibulala. Sharp yini. Ngiyabona ukuthi enqutha ngeke safika. Ngiyakhukhulutha ikambali la. Hayi memory yami good. How many years ngagcina la? 4 years. Ngisenqotho isikhathi 12 yeah, but ngiqedile bengikwenza nje bengenza kanje ukungenandleni because ebesiplanile with my other friend ukuthi sihlanganise imali and siyaphekisa. So makufa imoto on Sunday, yeah, Sunday ize yaba right. I think Tuesday ekseni, yeah, zangisakwazi-ke. But nje sengiqena ukufika ngingaphethe lutho. I still have like 2 hours, yeah, 2 hours. Oh yeah, lapho 2 hours drive. Angikwazi manje ukukhuluma kahle la. Snacker lang ngithini sizosnack. Hayi sizosnacker. This is ilo chicken shawarma with an extra cheese. Okay. Phone. Okay, nakho kunye. Uthe engila inqotho. Ngibhizi manje ngiyadla so that ngizokwazi ukuphuza amaphilisi. Hayi, ngeke hambani kandla yenu, hayi. I had to stop. Thatha ibreak kancane. Hayibo. Kaze ngithuke kanje at least la gravel ingcono. Hayi la ngibuya khona. Bebethe ngize nomuntu. Hayi ukuthi ngepublic yimi bese ngicabangela ukuthi kube ngize ngepublic. Ngeke ngilunge. Angazi makufanele ngibuye cause ngiyobe sengikhathele ukuthi ngizowenza njani. Yo, ayisafika finally after a long drive. Hey, ngaze ngiyibone indawo enje. Kungcono kodwa ngapha. Kungcono. Hey, buya Australia. Haye hlabenyu. Haye hlabenyu ga. Le stropper. Ngikhandla yo sahamba safika.
Ke manje uzobe umvulo layini bamagoda ngibe mina usodukile amagoda Hayi, awumshaya ividiyo lapho kusayinda usebenzisa ifoni. Ngakho-ke khona ukuthi insizwe elalapo zikushayela lesi sikhathi azoyiqhinya ekuseni asuke siyodla ivoice ayikho ema sukuma
Sukuma. Oh, mawuthi awufuni. Eh? Bridal court. This is us. Ay, lenyokile ke zingamagibisi amangaka. Sifuna ukuqala silinde nina. Siyazomthela ngale juice ayiphethe. Siyabonga. What's the content?